Cha thina njengomama siphoxekile impela. Hayi ibutho lisiphoxile impela, lisiphoxile nje ngoba besiphume thina sesisobona ibutho siyimisele sithi sizokikiza, sizojabulela ibutho. Into engayisho nje ukuthi ngisho ubhuti Shaka Zulu wayengeke ayivumele lento eyenziwa yibutho. Indaba yokuthi bafike bavunule babe bahle bafaka amabheshu bese befaka ama-anda. Ama-anda yaphi? Ayapha ama-anda umuntu egqoka ibheshu. Yini ke thina esizoyikikizela yini lesiyibonayo ngoba phela yonke into besizoyibona ifihlwa ama-anda. Cha mina ngithi nje ayibuyele emasisweni wonke umuntu abuyele osikweni sisenze nje isintu sethu njoba sinjalo. Indoda nje mifaka ibheshu i-underpants. Indaba ye-anda nje ayivalwe. Amakhosi nje ngempela wakhuluma nezinsizwa abatshela ukuthi so mama nje siyintombi nje siphoxekile. Abantu besifazane eSouth Africa siphoxekile nje ngendlela abebe bahle ngayo bevunule kwase nje kona indaba ye-anda. Uma ngase nje zazi lezi zingane ezisakhulu ukuthi umuntu wesilisa nje mefaka ibheshu kukudelela ngempela ukuthi bese efaka i-anda. Awu chayi ilembele eqama yamalembe belengelivume nje lento. Amadoda afaka i-anda.